Natal. Siyabonga kakhulu ukuhlanganiswa ngamakhosi ngalendlela. Isizwe esinendlela eyaphambili, isizwe esaziyo ukuthi sivelaphi, kodwa futhi isizwe esibumbene. Lo mbuthano ngaka makhosi aseNdlunkulu wenza abantu baseMkhanyakude bekwazi ukubona babhekephi. Bebumbane, belwe nokuhlukunyezwa kwezingane nabantu besifazane. Belwe nobugebengu obungakhona ekuhlaleni, nokufaka kukho nokuthathwa kwemoto. Bebumbane ukukhulisa umnotho wendawo abahlala kuyo, ngaba ngezolimo noma ezokuvakasha, noma ngabe yiphi enye inhlobo engathuthukisa umnotho. Kodwa bethi belwa nobugebengu, bevikela namakhaya, beqonda futhi ukuthi amabhizinisi akhona ekuhlaleni funa asukumiswe ngabantu bakhona ekuhlaleni. Nkosi yesizwe sihlalo, enye into esikhathaza kakhulu njengesizwe, abantu abathatha indawo zobabamkhulu okuyizona ezakha lesizwe saseMkhanyakude, abangokuhamba abangekho lapha ngendlela esemthethweni. Akekho umuntu ongafanele ukuba kulelizwe, kodwa umuntu ofika kulelizwe ngokungekho kusemthethweni udaba amakhosi aseNdlunkulu okufuna sisebenze sonke siyizizwe zamakhosi, ngoba obunye ubugebengu kule ndawo ikakhulukazi kwaZulu Natal idalwa abantu abakulelizwe noma kule ngxenye yezwe yaKwaZulu Natal abangekho lapho kusemthethweni, ikakhulukazi thina esakhele umngcele wezwe laseMozambique nezwe laseSwaziland. Lo mkhankaso ufuna sibambane sonke njengesizwe ukuze sivikele isithunzi sethu njengendle emnyama, ikakhulukazi izizwe zalapha eMkhanyakude. Ngalamazwi amafishane sifuna ukubukela bonke abantu, kodwa thina njengomkhandlu waseMkhanyakude, lemkhandlu yonke makhosi aseNdlunkulu yaseMkhanyakude yoyisihlanu, lo mbuthano njengalo sesiwuthatha njengombuthano wethu. Yingakho ohlelweni lethu lokuhlahlomali asakwazi ukukhuluma uhlahlomali emalini ethinta imikhandlu yaseMkhanyakude, singawuthinti lo mkhosi ohlanganisa abantu bamakhosi ngalendlela, ngoba iyona ndlela eqondile yokuhlanganisa abantu nokubumba isizwe esinokuthula, isizwe siyohamba ndawonye size sifike enkululekweni ephelele, inkululeko engenadlame, inkululeko engahlukumezi abantu besifazane nabantwana, inkululeko enamanzi ahlanzekile, inkululeko enemigwaqo esesimeni esikahle, inkululeko enamakhaya afudumele. Le ndlela siyoyibamba uma sibumbene. Yingakho lo mbuthano owenziwa ngamakhosi njengemkhandlu yonke yaseMkhanyakude siyiseka ngokufanele. Siyabonga amakhosi aseNdlunkulu, siyabonga. Ayeye uMkhanyakude, ayeye, ayeye.